Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brother, my sister, ukuthula makube kini nonke nezibusiso zika Allah zibe nani. Ngizokufundisa nje idua enamagama awu5 kuphela. Kodwa mawenze le dua le ayikho into ongayicelanga kumdali. Allahu akbar. Amagama nje awu5 kuphela. Allahumma gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. O Allah, ngicela uthethelele amacala ami, ube nomusa kimi, bese uyangihola ungiholele endleleni eqondile, bese wenza impilo yami ukuthi ibe mnandi, bese uyangondla. Allahu akbar. What a short dua. 5 words only. 5 words only, my brother, my sister. Ayikho into ongayicelanga ku Allah subhanahu wa ta'ala. And then bese ngikufundisa ke manje amathathu ukuthi mangabe nje usenkingeni noma ngabe ubhekene nahloboni lenkinga, mawusho lamagama la amathathu, hawo kuphelile mfowethu. Qabuka wonke amafindo abakubophela wona, uzungu abakubophele lona, ugeba abakubekele lona, amanethi abakubekele wona ayaphenduka bamba bona. Indlela zabo mangabe bethi beza kuwe bezokuzwisa ubuhlungu, Allah vela ibhedisa indlela yabo bangasakuboni. Allahu akbar. Lalela ke. La tahzan inna Allah ma'ana. 3 words. La tahzan inna Allah ma'ana. Ungesabi ngoba Allah unathi. Ningesabi ngoba Allah unathi. Ningesabi ngoba Allah unathi. Allahu akbar. Easy as ABC. Angibongeke ingane zakwethu. Sengathi Allah angasifundisa, asiphe amandla. Sizenze ngempela lezi zinto lezi ngoba zibalekile. Yabona nje bilanga lithambama nje kanje, bayaqala balungisa izinto zabo, uMantindana, oTikoloshi, Imkhovu, ikhova, imfene, you name them. Mangabusho lemkhuleko leyo ngikutshele wona manje, ngeke isebenze. Ngiyabonga. Nkosi yomsindibusisi.